Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Yes, moya mo. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Yes, moya mo. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Yes, moya mo. Ngiyanibingelela wey'dala zikaMdali. Udumo alubele lukaMdali kuphela. Kulena kwelaba phansi. Umsa wenkosi uphezu kwabayisamayo kulena kwelaba phansi. Amadlozi asaba uMdali angaqamba amanga ngaye. Angathaya amazi angathiyi asezulwini athi abanye abantu basehokweni. Lokho yokuba ekhombisa ukuthi angamadlozi amahle asefumeni umsakaMdali nokwazi amaqiniso ngokwendalo ngelikaMdali ukuthi awekho ezulwini awekho esihokweni. Ulawo-ke afela emanyaleni enkohlisweni yabezenkolo yezincwadi ekuthiwa zingcwele kanti zingcolile, kuphezu kwabo ukuthi abe namaqiniso ngokwendalo ngokaMdali. Nalawo futhi abuswa abantu ngemithi akube phezu kwawo ngeqiniso elisolodwa ukuthi akhethane ukuba izigqila zabantu abawabusa ngemithi, ongukuthi abantu abawagqilazayo noma afuna ukukhululeka aphume esandleni sabathakathi nasemangeni wamaBhayibheli, akhonze uMdali ngokukhululeka ezidalwa zikaMdali kwelaba phansi. Ngoba iqiniso linye, amadlozi ayizidalwa zikaMdali njengathi sonke njengoba sizidalwa zikaMdali. Akusho ukuthi njengoba izidalwa zikaMdali wonke aneqiniso ngokwendalo ngokaMdali. Kukhona anamanga adukisa abantu ngoba ngizothini enganeliswanga ukuthi afise engathithi ngabe saphila, abuye ayibandakanye kakhulu ezintweni zabantu abaphila enyameni yabo, kanti wona awasaphili enyameni. Uma ekudukisa-ke dadewethu nawe mfowethu ekuhudlela odakeni, ukwazi ukuthi akulindele ukukuhleka lapho usukwelapha phansi, angasenako ukusiza ngalutho, usuyisipoko kanye nawo. Kangangokuthi uma singaya-ke kubabhuli, angazani nabaprofethi ngoba akekho ongakhuluma noMdali. Ababhuli bamaqiniso abafumana umsakaMdali ngoba amadlozi wabefumana umsakaMdali bazi kahle kamhlophe ngoqiniso neqiniso lodwa ukuthi umoya wetshe awukwazi ukubhula amadlozi amahle ngoba wena ungcolile. Into ehungulwe umuntu ngemithi ayilokothi ngoba yazi kahle ukuthi
iyobe nayo isiyazidalula, iyayi-expose futhi iyabona, iyazi ukuthi la ngamadlozi amahle, laya ngamadlozi amabi, idlalela phezu kwamadlozi amabi ngoba yazi ukuthi basemkhunjini owodwa, bamdibi munye enhluphekweni abakuyo kwelaba phansi. Abana-chance yokuthi bawadiscipline, kodwa awadlaleli kwamahle afumene uMsakamdala ngoba nawo ayazi ukuthi ngikhuluma ngani uma ngithi umsa wenkosi uphezu kwabayesabayo kulena kwelaba phansi ludumo kuyobo likaMdali. Ayazi ukuthi imithe kaMdali abafundiswa singakabikho-ke, angibali okwamanje ku-AD, ngikhuluma ngale kuka-BC, babefumene lo musa ukuthi banyange abantu ezifeni zabo. Kwangasiwona amadlozi ukuthi athakathe noma ahambe ethwalisa abantu izilwane, ngoba lapho umosha ikusasa lomuntu kwelaba phansi. Ungesiyokwazi kumkhulula, ungethi ungeke ukuyikhulula wena, uyosikhulelwa kanjani-ke loyo muntu ebeyikhastoma lakho ngoba ukwenze nje lokhu kuye ngoba ufuna imali. Akukho okudlula ukuthi zihloniphe, uhloniphe abazali bakho namadlozi akwenu, uguqe namahle kuMdali kuphela, nesizotha, nenhlonipho, namaqiniso, neqiniso lodwa, ngoba akekho ongeke ukuphuma enyameni yakhe abe lidlozi mase kufika isikhathi sokufa kwakhe. Ukuthi sifika kanjani? Ikhathi zokufa ifika ngendlela eyihlukene kubantu bonke. Niyabona abanye babulawa abaholi babo, nakumakhosi kwakunjalo, nakuma-president kunjalo. Abanye babulawa amabhomu ngesikhathi sezimpi, ziningi kakhulu. Abanye baginqika ney'moto, kuningi kakhulu. Abanye kuthwala ngabo babulawe abantu abafuna ukuthwala ngabo. Osabona labantu abathwale ngabantu basaya kwelaba phansi, basobhekana nokwenza kwabo, ngoba kwelaba phansi ukuze kube khona isipoko kuya ngemisebenzi yaso. Kube khona isipoko esibi kakhulu esithathwa ngokuthi demonic, kungemisebenzi yaso engamanyala kakhulu. Wokwenza into uqaphele ukuthi awuzi ukuphelela nje la usaphila ngokwenyama emzimbeni wakho, usazophuma kuwo ulibone usizo oluba khona kwelaba phansi. Ngibonga kakhulu kuzo zonke iy'dala zikaMdali kulenda kwelaba phansi ezisukumile zakhipha kuma-podcast, ku-YouTube nakuko konke abantu abangakhipha kukho uvo lwabo lokuthi lezi nkolo ezinenkohlakalo nabantu abayitusa kakhulu ngokholo ukuthi bakholiwe, bambambulule izinqe, kubonakala ukuthi yimpisi nje lezi ezimbathe izikhumba zezimvu, ukuthi izimpisi ezikhumbeni zezimvu. Ziningi kuwo wonke ama-religion, zimpisi ezikhumbeni zezimvu. Niyabona okwenzekalayo manje naphesheya kwezilwandle, abaphathi bebulala abantu babo, uthi uyafuna icala labo alikho. Abanye babulale nje ukuthi ushiyelani lolu kholo le-religion, ongukuthi fanele bahlale bezimpumputhe bangaboni ukuthi le nkolo abakuyo ingeyamanga. Akekho owakhuluma noMdali kulena kwelaba phansi. Wonke ama-religion athi uSibandane wabona uMdali, ukhulume noMdali, ilumbo. Wonke futhi amasiko athi uSibandane wakhuluma noMdali,
ilumbo. Ngoba uma ubhekisisa kuqale kube usiko bese khane kuzophuma-ke i-religion, osikweni kuvela izinkolo. Bagcine bekusho nabo bethi usiko lwethu, bengasathi ukholo lethu, babeka usiko lethu thina njengabantu ukuthi nokuthi lumi kanje, bese ukuthi usiko plus ukholo. Okay, fine. Yini bangahlukanisi nje bathi cha usiko nanti ukholo nanti? Kuyeka uqanjwa manga ngaba phansi nomdali. Bantwana bakababa, kulama podcast enginifakele wona amathathu, lokhu kuveza umehluko phakathi kwabantu noma komuntu oneqiniso ngokuthi akekho wazi umdali. Ngikhuluma la ngoSpinoza. Wayesifundisa ekwazi ukukhuluma ulimi lakubo ngokuvuleni nizwe, ekwazi futhi ukufunda imibhalo ebhalwe ngolimi lakubo labaJuda, ekwazi ukufunda isiGriki, ekwazi ukufunda ilimi labantu baseSamaria. Anyway, okukhulu kakhulu muvuleni nizizwele uSpinoza ukuthi uthini ngoPawula na. Akayedwa uPawula emangeni, akayedwa, noma wakhagqama kakhulu phela ngokuthi wathi uyofa amukele, andizele emafini amukele uJesu. Enigma kaJesu eyambona uYoshua, wakhuluma nayo, wathi ayibe umpostoli wabezizwe. Enigma of Jesus Christ. Hhayi-ke akugcini lapho. Maningi-ke nje ama-enigmas of Jesus Christ. Kodwa egcineni ambulwa izinqe. Phambilini babeyabiza bathi bona labashumela ngoKristu, bathi the Vicars of Christ eRome. Well, umuke wayivulela wabona amakhansela enziwa from the Council of Nicaea to the Council of Chalcedon. Kwavela kanjani-ke ubuKristu? Lapho sekushintshwa uYosuf, sekushintshwa-ke igama likaJesu, Yoshua ben Yosef, eseba uJesus Christ. Ubheke ukuthi uthini uSpinoza. Dala shona zivule, wayefundile. Inkolo zakhelwanga umuntu oyedwa, baningi kakhulu abakhulumile ngalokho. Ungabheka nabo Danita Smith bezokutshela ngenaplaya ukuthi ama-religion aqale e-Africa and the gods of Africa. Anyway, angiyili kakhulu kuleyo history because i-history ibhalwa phansi. Well, okuningi kwama-religion akuhambelani ne-history, kuba izinto nje ibhalwa ngokokholo bese kuthiwa kholo. Anyway, lokho zirisesheleni. Kodwa-ke phela uma uthanda ukuhlala kulokholo, okwakho mntakababa, okwakho nje futhi ngeke kupokise mina, ngeke kupokise omunye umuntu, kuyoba nawe shaqa. Ukuqamba manga ngaba phansi nomdali. Yiza kukhona abaphansi abangcolile, kodwa akusho ukuthi asiqamba amanga ngabo. Ngibonga kuzo zonke izidala zikaMdali ezilela amaqiniso neqiniso lodwa, ezingesizo izimbulu zokholo eziqaphelayo mayifunda incwadi. Uma ungayizwisisa leyo ncwadi noma leso sahluko, kungakuhle
ukusifunde noma kahlanu, njengoba-ke usho abaJuda ukuthi into izuyifunde kahlanu uzoyi-understand-a, ngoba uma ufunda nje khona okunye ozokweqa noma ongeza uku-absorb-a kahle ukuzwe ukuthi kuthini. AbaJuda kuyisinagoge babehlala benza into ey'njalo. Yambona uSpinoza befunda kanjani? Uhluba udlubo ekhasini, ngayo iJudaism uqobo ahlube udlubo ekhasini ngoPawula. Hhayi, nala eSouth Africa khona sebehluba udlubo ekhasini ngo-enigma of Jesus Christ. Kwayena uyihlubele udlubo ekhasini, njalo uhlale ethi amadolo onke oguqa kuJesu. Esho yena angaguqile, ehleli. Kuyisimanga abantu bakhulume bathi wonke amadolo ayoguqa, bese bayakhuleka bona behleli, bese uyabona ukuthi uyihlubela yena udlubo ekhasini. Ukhuluma okunye ngomlomo wakhe, izenzo zakhe zingokunye. Baningi kabi ngibabonile benza njalo. Bathi amadolo ayoguqa, abanye bakhuleke bemile thwi, bebe besithethe amadolo oguqa. Kusho ukuthi koguqa amadolo abanye abantu awabo ngeke aguqa. Ingabe bakukhipha kahle nje lokhu, bayi-exclude. Uma bethi wonke amadolo ayoguqa, bese beyachaza ukuthi cha, hhayi awami noma awethu, awaguqe awalabanye abantu, ngoba bona soze baguqa. Abaguqa, bakhuleka behleli, bakhuleka bemile. Okusho ukuthi-ke bazembula bona ngokwabo izinqa. Ngike ngaphinda futhi ngabona abantu, umuntu ekhuleka elele embhedeni, angazi ukulala uthi thwi. Lokho ngabe kusho ukuthi ukuguqa kwamadolo wabanye abantu awakhe eqonde thwi, ulele embhedeni engaguli, ephila, evele nje ngentame emashidini amhlophe. Anyway, bonke labo babothi uma bekwenza lokho bese beyibuza bona ukuthi abazembuli yini bona izinqe, ngoba ngomlomo wabo bakhuluma okunye, izenzo zabo yiphambene nabo. Bayafana nabathi siyohlukaniswa ukufa kumfundisi, bahlanganiswe ngomoya ongcwele, phatha sebeyadivosa. Yiba bazembula izinqe. Kungcono ungakhuluma into ey'ningi uma useyisehluleki njengami, ngoba izehluleki ziyaqaphela. Amaqhalaqhala awaqapheli. Ngisho nabefundisi abaqapheli bona ngokwabo bahlanganiselana abantu bathi okuhlanganiswe ngomoya angeke kuhlukaniswe umuntu. Babona amadivosi angakanani, kuze kunani abafundisi abadivosile. Yini yona lento yabo? Ibambula izinqe. Bathi iba namfazi munye. Usho njalo umbhalo ongcwele. Phatha sekutholakala bayajola, banezintombi, bayaripha. Webo pastor, nizembuleni na izinqe, naze nayihlubula umzimba wonke, seniyogcatshwa, nigquma, nithwala. Senihamba nqunu nina phambi kwalowo moya wenu enithungcwele. Nihamba nqunu phambi kwegama likaJesu. Ninqunu cwe. Vele phela nigquma ninqunu, nigcatshe ninqunu, nilaliswe emathuneni ninqunu, nivusa, nivusa, angeke uze uvusa umoya. Nihungula imoya yasebafa ukuthi niyisebenzise, kwafa imizimba yabo, umoya wofi, ukuthi niyisebenzise, angibe ngolimi ojwayelekile, nisebenzise izipoko ukucontrol iy'ngane zabantu, niyibize ukuthi i-Holy Spirit. Kunjalo nakwaJuda babeyenza leyo into.
namaRomani ayenza leyo into. Kuphezu kwenu ukuba namaqiniso neqiniso lodwa ngilikaMthali. Zembuleni izinqa bantwana bababa, kuyathokozisa. Ngibonga amadlozi wenu anizalayo, futhi ngiyawacela ukuthi awayembili ngokuqondisa iy'ngane zawo, ngoba idlozi elihle liluleka umntwana walo, uma engezwa bese liyamhlambalaza. Ngiyawacela-ke wonke amadlozi asaba umdali ukuthi ahlambalaze izikhohlakali eziqamba amanga ngabaphansi nangomdali, neziqamba amanga ngeJuda labantu uYoshua ben Yosef. Lokho nxusa ukuthi kuye embili nokade sayibambile enalo iqiniso alaziyo ngalokho akukhiphe. Ungabofunda incwadi eyodwa ebhalwe abacindezeli, abagqilazi bamaJuda abanqamleza uYoshua ben Yosef besuthi i-right. Kodwa kukuwe ukuthi ucabanga kangakanani noma ufuna kuthiwe nje ulikholwa. Noqaphela, akhona yodwa incwadi okuthiwa ingcwele, engcwele ngempela. Into ekhona, zingcolile lezi ncwadi ngokwempela nokweqiniso. Akaze futhi akekho umuntu okakhuluma nomdali nowathumela ukuthi abantu abagqilazi ezinye iy'dala zikaMdali bazibulale, bazireyiphe, benze yonke intando yabo ngoba kusho uNkulunkulu wabo, badle namazwe wezinye iy'dalwa zikaMdali. Asimesabeni umdali, singamqambeli amanga. Lokhu sabe engikhuluma ngako ukuthi ngesiZulu kungukuthi asimhlonipheni umdali, kodwa kube ukuthi asimesabeni. Angisho ukusaba nje ubusaba ibhubesi. Lokhu akube ngetulu kwalokho, akube ngokwenhlonipho eseqopheleni eliphezulu, in the superlative degree yenhlonipho. Ngoba uma uzoqamba amanga ngomdali nabaphansi, umphumela uba njengoPawula. uPawulu waye-enigma of Jesus Christ. Simbonile komunye u-enigma wase-South Africa, sebeyamusho, bazikhipha. Baningi ama-enigma of Jesus okulokhishwa izindaba ngazo. Baningi noBushizo zakhishwa, no-Omotoso zakhishwa. Baningi, ngeke ngibaqede. All those vicars of Christ, abashumayeli abashumayela ngoKristu, uYoshua ben Yosef, abangaphenyi nakuthi kuze kuthiwa uKristu kusukelaphi. Cha, baphenyi, bavele nje bampompoloze bese uyabona ukuthi hayi, ukukhuluma nalabantu kunjengokuyimoshela isikhathi nokuzakhela izitha, ngoba bafuni lutho kuphenya. Bafuna nje ukubeka le ncwajanyana yabo phambi kwabo bese bethi khonza uJesu. Abayifundi kwasayona la ethi, ake ngiyivule ngoba nginaso isikhashanyana ukuze nomunye azokwazi ukuthi ayivule ayifundele. Manginika amavesi awaveli kimi, avela kule ncwadi ebolile enamanga ngabaphansi nomdali. Ngiyaphinda ngithi le ncwadi ibolile, ingcolile, inamanga ngabaphansi nomdali. Angixolisi ngalokho. Asikho nesincane isidingo noma isizathu esingenza ukuthi ngalokho ngixolise ngokuthi amakholwa amaningi. Akusile kuphela, zonke iy'ncwadi lezo kuthiwa zingcwele, angikhathali ukuthi yiphi religion, zingcolile, zibolile, zinamanga ngabaphansi nomdali.
Thatha iBhayibheli lakho mntaka baba, uvule kuMateyu chapter 20 bese uya kuverse 28. Njengalokho indodana yomuntu ingezelanga ukukhonzwa, kepha ukukhonza nokunikela ukuphila kwayo kube yisihlengo sabaningi. Sithi ukuqhubeka kancane mntaka baba, awuvule uMateyu chapter 4 bese ubuka uverse 10. Khona uJesu wathi kuye, "Suka Sathane, ngokuba kulotshiwe ukuthi, wokhuleka eNkosini uNkulunkulu wakho ukhonze yena yedwa." Mntaka baba, ake sivule Izenzo 24 sifunde nje uverse 5. Ngokuba le ndoda siyifumene iyishinga evusa ukwambuka phakathi kwabaJuda ezweni lonke, eyinhloko yehlelo lamaNazaretha. Okusho umNazaretha uPawulu. Siphinde sithi ukubheka nje kancane lapha 1 Corinthians kwabaseKorinte bokuqala, sibheke uverse 15:15. Ngokuba noma ninabafundisi abayizinkulungwane eziyishumi kuKristu nokho oyihlo kababaningi, ngokuba mina nganizala kuKristu Jesu ngevangeli. Uzuzazi-ke ukuthi ungumntwana kaPawula, wakuzala kuKristu Jesu ngevangeli. Asiqhubekeni, angilwi nani bantwana bakaPawula. Siphinde sivule nanti elinye, ubaba wamaKristu ekhuluma nabantwana bakhe. La silithola kwabaseGalatia chapter 3. Ake sithi nje ukubheka uverse 28 noverse 29. 28 and 29. Akakho umJuda nomGreek, akakho oboshiweyo nokhululekileyo, akakho owesilisa nowesifazane, ngokuba nina nonke nimunye kuKristu Jesu. Kepha uma ningabakaKristu, seniyinzalo ka-Abraham, niyizindlalifa ngokwesethembiso. uPawulu ukhuluma nabantu bakhe la. Sizobheka futhi okunye khona manje kuyo le ncwadi engcolile. La niyembulelwa-ke bantwana bakaPawula, nivulelwa incwadini nithi ingcwele. Uma inibulele, ngiyanicela uy'daza mdala, ake nivule Isambulo chapter 2 bese nifunda uverse 9. Ngiyakwazi ukuhlupheka kwakho nobompofu bakho, kanti ucebile, nenhlamba yabathi bangabaJuda bengesibo, kodwa beyisinagogo likaSathane. Angazi-ke bantwana bakababa, usiyonyuka nani ubaba wenu uPawula aye emafini ahlangabeze inkosi uJesu, ngoba wathi uyonyuka nazo zonke izingane zakhe ezingamaKristu ahlangabeze inkosi uJesu emafini. Angenibhuqe
ngoba abanye beni bayazi ngeqiniso neqiniso lodwa ukuthi amaRoma ambulala, amjuqa ikhanda, alinqamula, azange kwenzeka kushoyo. I-enigma of Jesus Christ enguPawulu ayizange ihlangabeze uJesu emafini. Yabulawa amaRoma ngoba wawumncethezi wamaRoma. Anyway, bantwana baba, zibuhlungu zishubile, kodwa-ke kholwani ngoba nizikhethele lobukholwa. Kepha othanda ukuvula lamavesi awafunde alayelelo Spinoza nokunye kufakile nokuningi kwaSpinoza, baningi futhi abakhulumile ngale ndaba kaPawulu. Well, kukumuntu ukuyikhethela. Kuso njalo isambulo kuyidala zikaMdala. Nikhumbule ngithe uMdala kanawo abakanambange. Ayikho indaba esihogo nezulu. Kakhulukazi lapha ngizama ukuthi umuntu ayinuke yena amakhwapha ukuthi isambulo simbekaphi. Ake sibheke isambulo chapter 21 verse 8. Kepha amagwala nabangakholwayo nabaningekayo nababulali nezifebe nabathakathi nabakhonza izithombe nabo bonke abaqamba amanga, isabelo sabo siyakuba sechibini elivutha umlilo nesibabulu, okungukufa kwesibili. Angazi-ke umuntu uyi-check-a yena kulokhu ukushiwo ubaba wamakholo uPawulu ukuthi umephi. Anginihluleli, zehlulele wena ngoba akekho owazi ngawe ukwendlula wena. Iqiniso neqiniso lodwa lingaphakathi kuwe. Noma ngabe uyisela, wazi wena ngokwakho ukuthi uyisela. Angazi-ke zehlulele wena ngokwakho. Sithi ukuthatha nje futhi lapha kuMateyu 17 ufunde uverse 3. Kusuka kuverse 3 uya kuverse 13, kodwa mina ngizofunda nje uverse 3 kuphela. Bheka, kwabonakala kubo uMose no-Eliya bekhuluma naye, ongukuthi bekhuluma noJesu. Amadlozi awaqala namhlanje. Ayekhona noMose no-Eliya bengabibikho. Akekho ongakutshela idate ukuthi aqala ukuba khona nini. Kusukela e-Africa, Napta Player, vula Danita Smith, ubuke ama-podcast wakhe. Ngakabikho abaJuda, into yayizolo le. Kuse abantu abansundu e-Afrika. Well, ngeke ngithi-ke nami sengazi kakhulu ukuthi indalo yaqala e-Afrika inani, kodwa baningi nabafundile abakhomba ukuthi ingathithi inzala abantu ese-Afrika ngakabebikho lo Noah no-Adam wakhona. Ngicelile futhi ngathi zivuleleni i-crate yase-Verdefort. Verdefort crate, lisigama Verdefort, VR iqala kanjalo Verdefort crate. Nibone ukuthi yenzeka nini le ndaba yokudalwa kwezulu nomhlaba nesabatha. Kungokwakho mntaka baba, angene lapho ngoba angikho kulokho futhi, soze ngaba kukho futhi. Ngaphinda nje abantwana bakababa, nivule Genesis chapter 18, ufunde nje kusela kuverse 1 kuya kuverse 15. Well, mina ngizofunda nje uverse 8 kuphela. Wathatha amaqanga nobisi nethole abekulungisile wakubeka phambi kwawo
wema ngakuwo phansi komuthi adla. Thiwa uJehova akaziwa umuntu, akaze wabona umuntu. Kodwa lo owayedla emzini ka-Abraham, hayi bantwana bami, kukini. Niyazi futhi nifundile, nilazi kakhulu iBhayibheli kunami, le ncwadi ibuye ngibhore. Ukuthi manifunda kuGenesis chapter 32, nithola lapho uJehova ebambana noJakobe, ahlulwe uJehova, ehlulwa umuntu uJakobe. Anyway, ezini makholwa zingangani uJehova uhlulwa uJakobe uze umbiza igama uthi ngu-Israyeli? Sengizofunda nje amavesi amabili ngiphume kule ncwadini engcolile, ngisaphinda ayingcwele, ingcolile. Bantu baba, anivule Exodus 33, Exodus 33 ufunde uverse 11. uJehova wakhuluma kuMose ubuso nobuso, njengalokhu umuntu ekhuluma nomhlobo wakhe. Wabuyela eKamu, kepha inceki yakhe uJoshua indodana kaNuni, insizwa, ayiphumanga ethendeni layo. Loyo uverse 11 ku-Exodus chapter 33. Bese uya kuverse 20 khona la ku-Exodus chapter 33 ufunde uverse 20. Wathi, awunakubona ubuso bami, ngoba akukho muntu ongangibona aphile. Kusho uJehova kubani? kuMose. Anyway, ziningi le ncwadi engcolile, ziningi. Obaba bafela emanyaleni, befela kulolu kholo. Namhlanje asenamadlozi athini, sesinamadimoni wokholo. Ngiyaziswa ngobaba abakhiphe ey'ndleleni zabo ezazingcono kunalolu kholo lamanga ngaba phansi nomdala. Ngisho namhlanje kuwo amakholwa, noma ngayihlukanisa ayibize ngokuthi angabazalwane, angamaroma, angamashesha, angamalutheri, angamaweseli, ayizayoni, angamanazaretha. Konke lokhu kuqhamuka kule ncwadi engcolile. Kangangokuthi kuwo amakholwa ngokwawo kukhona abasabambile nosiko oludala, noma selixove kakhulu abalaphi bendabuko, ngokuthi uma wenza noma yini wenzela abaphansi abadala sebefaka umuthi. Uma ufaka umuthi ey'ntweni zedlozi uyaliloya, ubuthakathi lobo. Uyebalaphi bendabuko, ake niyeke ukuloya abaphansi, ngobuthakathi nje lobo. Into yabaphansi ayenziwa ngomuthi, ayihambelani nomuthi. Umuthi uhambelana nokulapha nanobuthakathi. Bese kuya ngomuntu ukuthi ukhetha ukwenzani ngomuthi kamdala. Kodwa akekho umuntu onomuthi, noma singaqhosha sithini ukuthi umuntu wami awukaze watshala lutho. Ngisho oyihlomkhulu azange batshala umuthi la. Umuthi ungokamdala. Yini ongasho ukuthi konke-ke ne-oxygen esiyiphefumulayo eyakho, amanzi esiwaphuzayo awakho. Malibalele-ke wenza njani-ke ngoba amanzi awakho? Ngisho u-Abraham wayebaleka aye eGibhithe ngoba along the Nile Valley kwakunokudla. So many times uJehova ehlule kuhlisa imvula, ama-Israyeli wakhe akhethiweyo angcwele abaleke aye along the Nile Valley ngoba kwakulimeka lapho. Anyway, kuningi, angizange ngizokhuluma i-history la, kodwa ngithi nawe mntakababa ziseshe uzinuke ngalana mbalwa nje, angazi maningi kangakanani. Umhemo
okuthiwa kule ncwadi engcwele. Lento le yabhalwa abantu, noma bangathi yona yafunzelelwa uNkulunkulu, kwalowo uNkulunkulu wabo wayefana nje nabantu, ngoba phela siyazi ukuthi kugcina abantu. uCaesar wayebiza ngokuthi uNkulunkulu. Alexander the Great wayekhonzwa njengoNkulunkulu. Baningi kwenzekile. Kunamhlanje sinomuntu khona manje osaphila la eSouth Africa, unyazi lezulu uthathwa ngokuthi uNkulunkulu. So ayiqali ngonyazi lento umuntu abize ngokuthi uNkulunkulu. Baningi kwenzeka ku-BC, kuyenzeka namanje ku-AD. Into endala yokuqamba amanga phaphela umdala, kodwa isiphetho sakhona siba munyu. Anyway, ngizamile-ke namhlanje ukuthi ngithathe isikhathi sami ngithi ukuthi qapho bengiyivula le ncwadi. Angeke ngivule zonke lamaKuran nani, hayi ziningi kakhulu, ziyabhora futhi. Nawe ungayivulela nje, ungenela ku-YouTube ubone nangale ncwadi, ufunde nawe. Ungabi lokwatshelwa ufundise, kwenza isidomu sakhe ukuthi kulotshiwe encwadini engcwele uMatewu noma uPawula, izenzo zabapostoli, wathi umpostoli Pawula. Loyo bamnquma ikhanda. AmaRoma azange anyukele amafini nabantu abakhe, wakhohlisa ngisho abantu abakhe loyo abangamaKristu, wabakhohlisa. Kodwa uma usathanda ukuthi ukhohliswe uyihlo owakuzala ngokokholo kuKristu Jesu, akekho ozokuphoqa. Bana ngumntwana kayihlo wakho onguPawula, uyihlo owafela emangeni akhe. Incethezi yamaRoma eyathi yabulawa amaRoma. Anyway, akuze noSpinoza ukuthi uthini. Ngiyabonga webantwana bakababa. Ngisenkosi phezu kwabayesamayo kule ndawo laba phansi. Lolu dumo kuyobula kaMdali kuphela kuzo zonke iy'dala zikaMdali kule ndawo laba phansi. Ngiyabonga uyidala.